Gay mfoka Ngcobo siyabonga. Lento kumele kubonga Gay mfoka Ngcobo siyabonga. Siyabonga weGay Ngcobo ngoba lento ukuthi abantu bengene mahhala emcimbini iqala uGay uphumela yena obala mayenza umcimbi ethi kuzongena mahhala. Ngala inkinga omcineka abafuni bona ukuphumela obala bethi ngena mahhala ngoba izinto zabo bazenza ngobuqili. Bafuna ukubonakala sengathi uma benza umcimbi impucuzeka abantu amathikithi bathengile, abantu amathikithi bebe abaningi babo bengawathengile, bengene mahhala beqashelwa amabhasi. Konanda nje eNanda bephuma amabhasi, bengamabhasi bePhumalanga ngoba ngokuhlala phela umuntu uzinze khona la eThekwini. Konanda nakoNtuzuma bekunebhasi ebiphumile ihamba ithutha abantu abebeya kwimpucuzeko. Ibhasi nebhasi binamathikithi. Mina ney'nkabi zami enginazo la eNanda impela bephethe amathikithi amaningi ebekhishwe umcineka. Amathikithi bese kuba netransport yamahhala ibhasi ebithutha abantu bayisa kwimpucuzeko. So-ke ontshatha bese bezoqhamuka bezothi umcimbi obongena kona ngemali. Ntshatha Khathide mfowethu. IBhayibheli uyalazi kodwa manga nifuna ukuphumela obala nikhuluma iqiniso nina manga. Amanga ntshatha ngoba yonke into nafuna ekuhlezi ukuthi ninabukelise kubeni iqiniso nilazi Khathide ngobe yekana manga bafowethu. Mina ngikhuluma ngomuntu obephethe amathikithi eNanda ubuwaphethe amathikithi eNanda mahhala nebhasi la mahhala ebelithatha abantu. Ingakho ngithi ngifuna ukubonga uGay ngoba uGay akakhuluma manga. uGay usho nje iqiniso ngena mahhala nabo impucuzeko eningi labantu belingene mahhala. Ilabo nalabo bebethenga amathikithi bekudlalwe ngey'ngane zabantu ezinye zathenga. Iningi labantu belingene mahhala liqashelwa amabhasi eThekwini. KoNanda nakoNtuzuma la enginesho khona ukuthi nginabantu ebengixhumana la eNtuzuma bahambile eNtuzuma ngebhasi la mahhala namathikithi amahhala. Ibhasi nebhasi belinamathikiti. So-ke yekana manga mcineka, yekana manga ingane zakwethu, khulumani nje iqiniso. Ingakithi wena Gay mfoka Ngcobo sibonga ukuthi wena ngoba ufuna into yakho inabukelise ukhuluma iqiniso uma wenza umcimbi ukuthi kuzongena mahhala kodwa abaculi bayakhokhelwa. Manje laba kungenwa iningi labantu abangena kwimpucuzeko bangena mahhala kodwa bona sebefuna ukuthi amathikithi asuke ethengiwe. Hayi yabona nje kulo mculo omcineka nontshatha ningamaqili. Kodwa-ke siyabonga-ke iy'ngane zabantu lezi ey'ngenile mahhala kwimpucuzeko. Akade ningenile lapho kwimpucuzeko mahhala, siyabonga ukuthi ningenile nabuka abaculi mahhala. Inkinga nje labahleli bale mpucuzeko bangamaqili, baphila manga. Niyawaphila manga Khathide. Niyawaphila manga ntshatha, niyawaphila manga. Niyawaphila manga mfoka Ngobe, niyawaphila manga ninomcineka. Nina manga man, nina manga. Gay mfoka Ngcobo uyinkunzi ke ngoba uqamba manga wena ukhuluma nje iqiniso. Into yakho ihlezi ineqiniso. Abaculi uzobakhokhela kodwa abalandeli usho kuyipost ukuthi bangena mahhala. Hayi lento yobuqili yokuqamba manga ukuthi kuzongenwa ngamathikithi kodwa uyazi ukuthi ntshatha nisuke nihlelile nomcineka amabhasi azothutha abantu ngoba amathikithi engathengwa ngoba nisaba ihlazo. Khona lento leyo ukuthi